Let's gaze indaba ze-1KZN TV ifundela uSamukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Isilo sikhuthaze ubuntu ngowesivivane indida ngokunyamalala komuntu ukhalwa ngabavikela izigangi. Ubeke impumelelo umkhosi wesivivane obubanjelwe emashobeni Royal Palace ophongolo lapho besifazane bebebalelwa ezikulungwaneni abavela ke ezifundeni ezahlukene kwaZulu-Natal nakwezinye izifundazwe behlangene khona ukuzogubha ubufazi ukulondoloza amasiko nokuxoxisana ke ngezindlela zokuthuthukisa impilo yabesifazane. Lo mkhosi kuhloso ukubuyisela isithunzi sabesifazane ukukhuthaza ubuntu nokukhuthaza ukuthi ke babambe iqhaza ekuthuthukiseni umnotho kanye nokwakha isizwe. Isilo sethula inkulumo yaso sibonge kakhulu iqhaza elibanjwa ngabesifazane ukwakha isizwe sithi ke isigodlo kanye nesizwe sikaZulu sibusekile ngomkhuleko obanja ngomama besivivane. Besilo omama angisho ebuthweni eliyingubo kaZulu ukuthi ngithini ade ngilapha yaphezulu ngenza izinto zamasiko okumele ngizenze masisuke sihlangene kunje kuyilo msebenzi ofana nalona nabesilo. Ngiyanibongela bomama kukhona into enikhande kimi namhlanje ngalesikhathi kade ngibamba inkonzo la anishayela izandla nangalokho ngoba kungikhumbuzile ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ekhuluma ngodlame lobulili ingonyama ithi ke kungumsebenzi webutho namadoda ukuvikela abantu besifazane ukuthi umuntu wesifazane uyahlonishwa ngaso sonke isikhathi. Nakho bengifisa ukuba ngibusho nabesiko amabutho bantu besilisa bakwaZulu kungumsebenzi wenu ukuthi nivikele omama nezingane. Noma ngabe uyabona ukuthi nakho yakuyonakala mase ukubale igwala uthi ubusuthi kuyothiwa awuthi ngibale uma ubona ukuthi nansi ngingaqonda khona ngoba manje khona wake wathi kimi kungcono ukuba igwala ngoba igwala liyasinda amakhawa yafa eyiqhaka masana uba njalo Zulu omnyama umuntu wesifazane lokho kwayikusho umuntu ngombani nami ngizohlezi ngenikhumbulo kungumsebenzi wethu ukuthi sibavikele. Uthi ke labo bakhuluma ngezindaba zehlalo abanalo kuyilungelo lokwenza lokho. Uthi ke amambuka evele khona nasendulo bonke ke laba benza lokho bayobhekana nolaka lukaNkulunkulu. Ngalokho Zulu omnyama ngiyazi ukuthi kuningi nikubona lapha kuma social media kwenzeka bakithi ngisacela ukuthi ke ngikhulume ngalento ekuthiwa ifoni. Ifoni eyokufona ukuthi ungifonele nami ngikufonele. Lokho esenikwenza ngamafoni manje ke othi yena usawukhuluma indaba yesihlalo sobukhosi uzobhekana noNkulunkulu uqobo lwakhe. Ngicela ukuba ngikusho lokho. Mina ke ngibe nenhlahla ngoba ngiyingane yesihlalo ngoba wathiwa ngingabi mangilesi sihlalo kuyolwamabutho naye uNkulunkulu uqobo lwakhe kuvele kulwena. Lusayindida kudaba lokunyamalala kaNtobeko Mhlongo wase-Effingham eThekwini osekupheleke iminyaka emihlanu engatholakali. uNtobeko wagcina ukubonakala mhla lulunye kuNhlolanja ka-2020 kade ke behambele umcimbi ehlobo eMawoti. Iziko lezindaba likhulume nabanikazi balolu daba okuma kaNtobeko uthi ziningi kakhulu izinto ezashiwo ngengane yakhe emva kokuduka okubalwa nokuthi yathuka okwaziwa ngomholi womphakathi yashawa kodwa kwaziwa ukuthi yashonaphi. Engathi mangifika kwalo ngcobo ngambingelela ngase ngimtshela ukuthi cha ngize ngodaba lwengane yami eyalahlekayo lana eMathe kanje wathi yena usumfonele udadewenu. Ngathi mina cha ngimfonelanga wathi namfonele ngiyayikhumbula ukuthi ngangenangisho airtime kwaphoqa ukuthi ngithenge airtime kena lo ngcobo ngayithenga ke airtime ngase ngifuna udadewethu wafika uthe udadewethu mefika yena ungcobo lo wayesephuma
waphuma isikhathi eside nje wanyamalala waphuma isikhathi eside nje kuthe inyanga waphuma uthe mebuya lapho wathi uNcombo kade yobheka abafana ababekhona ethukwa ilengane kwahamba isikhathi isikhashana wangena omunye umfana hayi impela hayi wamthu ankele simkhuza ayike mthu ankele simlokhu simkhuza lokhu mthu ankele hawuna ngathi mina kanti lengane ayisiphuze etshwala bone ngoba lengane la ngihlala khona mina ifunda isikole. UNgcobo waziwa ngomholi womphakathi ngosizo ahleze lenze emphakathini okuvela igama lakhe uqinisekisile ukuthi yaba khona ingxabano yezingane emgwaqweni waseduze kwakwakhe walamula kodwa emva kwalapho akazi kwenzakalani. Zazixabana ingane zilwa zodwa izingane. Uma ixabana izingane zilwa zodwa izingane ngiyafika ngiyakhuza ukukhuza komuntu omdala. Uma sengikhuzile izingane umfana thizeni lo namanje ngikwazi ukumkhomba yebo abakhona amazi awuhlevane aliphosa kimi ngimdala hawu mfana wami mina ungazi ukhulume kanje bekwenze njani then that particular day umfana ngase ngithi akwenziwa lokho ngalana na so okuyini okunye umama mina ngiyafisa sondele eduze luxoxwe kahle ukuthi bekaxoxelwe intabeni. Ongudade wabo kaMakantobeko nongumnukazi womuzi okunomcimbi khona eMawoti uthi kuze kube manje ayikho into ephathekayo abayitshelwa yilo mfana owayehamba noNtobeko ngesikhathi eduka. Lobe obemphelezele uthi yena babuye naye ngithi mina ekubuyeni kwakhe naye wayeseshonaphi shuthi naye akhulume nje njengomuntu oyidakela akhulume ngingamuzi ukuthi ukhuluma isitothi kuze kube manje namanje akakazi naye ukuthi kwenzakalani mhlambe mina ngize ngicabangele iside lami ngithi kushuthi bahamba naye utheme ngena la ekhaya yena wasethatha le yandlela ephuma ngalo washona ezantsi angase ngiyazicabangela nje nami ngokwami. Iziko lezindaba linayo inamba entsha yecala yokulahla komuntu emva kokuthi uMakantobeko etshela iziko lezindaba ukuthi icala elivulwe ngo-2020 lakhishwa ohlelweni lamacala ngakho sekuqalwe uphenyo olusha okwamanje akaboshwa umuntu. Ngotebako Sibisi wezindaba se1 KZN TV kuJamadikwe eThekwini. Uhlaka olulwa nobugebengu eHammersdale eThekwini likhala ngabazali abaluvuleleke amacala emaphoyiseni uma liqhubeka umsebenzi wokuvikela umphakathi. Bayayikazela amacala bathi bawavulelwa abazali bezingane ezisolwa ngobugebengu emphakathini abohlaka olulwa nobugebengu eHammersdale. Engakusho kubazali nje ukuthi sicela abasilekelele njenge-CPF abangasibukeli abangamuse futhi ukuphakamisa igama lokuthi basibambe ingane yabo yonile bese bethi asiboshwe ngoba kuyimanje sithole kanzima thina CPF sihamba enkantolo siboshelwa zona lezi ingane sithi sifaka emgqeni abazali abake basilekelele sikwazi ukuthi le ndawo sigcine iyona ukube sibambisene nabazali bakhona aba right bakhona aba wrong ngeke ngikusho ngeke ngikhuluma amanga khona aba right bakhona aba wrong ngaba kukho nje ukuba sithi masibambe ingane yomzali agijima ohlala epolice station bophani laba nina yize lo msebenzi obucayi futhi laba besebenza ngaphansi kwezimo ezinzima bengenazo nezinsiza kusebenza labaholi bathi ke bazithola sebefunwa imali ngabazali babasolwa yize lo msebenzi bewenza bosende. Kuqala nathi asikhula indawo kodwa sakhetha ungalali busuku nemini sinethwa imvula liduma izulu sivika ibhamu ngala abanye ozakuthi basemhlabathini ngikhuluma nje bibulawa kodwa still samile silwela yona lento ukuthi asifuni indawo yethu igcine ikanje kugubhwe kanje umhlaba nje umbiwe kanje awumbiwa ngomshini lo mhlaba ubona nje umbiwe izandla ngoba sizama kona isithola ithambo sesigalela ithambo elithathwe ezinye ingane zathatha kwenye ingane ukuthi bekwenze njani bekunjani asazi kodwa ke siyacela kumphakathi ake usilekelele kuzokhumuleka ukuthi muva nje kule ndawo kumbiwe isidumbu sikaZuthane Zungu okusolwa abangani bakhe abakhombe lapho bamgqiba khona ngemuva kokumthatha kubo bethi bayokhipha imali engu-350. Ikhansela lendawo likhuthaze ukubambisana emzameni yokulwa nobugebengu. Kuyafuna ukuthi umphakathi ukhuthale kakhulukazi ngoba makwasuka umuntu ulwela ubugebengu wena ugcina umwedwa ubhekene nezigebengu. So engakusho mina ukuthi umphakathi awubambisane nazo zonke lezi inhlaka ezikhona
ezikwazi ukuthi zilusane nobugebengu ukulekelela namaphoyisa ngoba amaphoyisa ayasebenza amanye awo yabo nje nale investigation benziwa iphoyisa elize laze lafika egcineni akusho ukuthi akhona amaphoyisa asebenzayo ukuze akwazi ukugqibeka lawa angasebenzi kusho ukuthi kufanele kubambane kubanjiswana umphakathi amaphoyisa kuliswane nobugebengu. Ezindabeni ze-One KZN TV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Asithishelele etolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Sikwamukele ke mbukeli ubukele zona indaba ze-One KZN TV. Yamukela ke kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Isilo sikhuthaze ubuntu ngowesivivane indida ngokunyamalala komuntu ukhalwa ngabavikela izigangi. Umndeni okwacele eMthwalume edinga imbiza ucela ukufunisa ukwandile ecelo neminyaka ngama-29 ubudala oduke mhla zengama-29 kuNhlangulana ngokusho kukamama wakhe waphuma ekhaya esitolo yokhipha imali athengene izinto ezincane uNolungacele uthi umngani womfana wakhe ayehambe naye uthi ke wamnikeza umakhalekhukhwini indodana yakhe kanye nezipahla wathi ke akamazi ukuphi uthi ke namaphoyisa adonsa izinyawo ngokufuna ingane yakhe. Kufuna ukwandile ecelo neminyaka ngama-21 ubudala waseMthwalume edinga imbiza oduke mhla zingama-29 kuNhlangulana ngokusho kwamama kaWandile uthi wahamba ekhaya nomngani wakhe ongumakhelwane umngwane wabuya ephethe izimpahla zikaWandile kanye nomakhalekhukhwini wakhe kodwa uthi yena akamazi. Lona wesifazane uyachaza. Nginenkinga yengane yalahleka ngomhla 29 June ihamba esitolo kaBoxer iyokhipha imali ihamba nomngani wayo. Ekubuyeni kwakhe akazange azabuye naye umngani wakhe wabuya yedwa wathi umshiye esitolo kamakhelwane wahamba lo wathi uyagoduka mesimbuza futhi uthi uyena lo mfana wami wamshiya kamakhelwane wagoduka weza la ekhaya kunempahla ezifake phakathi esikhwameni mefake phakathi esikhwameni sambuza ukuthi wangazithatha wangamnika ngani phoma ngabe ukuthi yena uyagoduka wangasiphendula ke lapho wangaziletha futhi ngakusasa ngoba sathe sayilanda ngosuku lwesithathu kuyena lo mfana impahla eqhuba uthi umakhalekhukhwini wakhe wabuyiswa umngani usucishile. Enani imthume kona kaBoxer wakwenza akakwenzanga cause ifoni ayizange izivulwe yabuyisa acimile wathenga ama cosmetics akhe kuphela lawo sathe sayawalanda kulomfana wayehambe naye untsikelelo xaba shiye ifoni nama cosmetics ayiwathengile wafake kubhaka wakhe untsi wakaxaba. Uthi akukho la bengasabhekile khona sebengisho nakulabo abanamanga kodwa basizakale. Kubhlungu kakhulu futhi akubezeleka kulaleki nasebusuku sigijime kakhulu kuphela izimali abantu bebuye eThekwini sombheka sihamba shona le mahlathini sishona lengakomgodoyi sekomncibi sekubantu nje abaningi basitshela into eziningi ezihlukahlukene kubhlungu akubekezeleki. Uthi bayalidinga usizo lokuthi bamthole kanti amaphoyisa adonsa izinyawo njengoba bengamphonsi imibuzo umngane womfana wakhe njengoba ahamba ekhaya ukuya ezitolo ehamba naye. Sifisa usizo nje ukuthi sisizare ukuze sikwazi ukumthola nisize simthola umntana ethu ngoba amaphoyisa asehibhadini siwabikelile so abefika nje umseshi wakhona ehibhadini ayikena unsi ambuze nje umuntu engathi ubuza umngane wakhe sibona ukuthi ayikho phela lento akasizanga amaphoyisa asehibhadini saya kwiforum iforum lathi lifuna icase number nakhona lapho kade siyobika sasingayitholanga sayiqoqoza icase number wazasinika umseshi lo icase number sayinika iforum lathi iforum alikwazi ukusebenza lifunakala kube amaphoyisa anika wona umthetho ukuthi ayisebenze iforum namanje sisahleli silindile. Ube semchaza ukuthi ubukeka kanjani. Umfana nje ongamude kakhulu oyidakhi osamncanyana ngomzimba. Kwabambonayo uWandile bangashayela le nombolo engizansi. Lo mbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze-One KZN TV ngisemthwalume. Kuqobe ngokusemthethweni ibhodi elizobhekelela izikhalo zomphakathi eNewcastle lokhu kuvele ngenkathi kuqhubeka ke inkonfa yokuqala yeNewcastle and District Resident Forum ebibanjeleke eState House Hall eLenningstile eNewcastle. Umongameli weqembu le-NDRF Matthew Shanmugam uthi inhloso yabo ukubeka izidingo zomphakathi phambili. NDRF manifesto is very clear.
we place people first before our personal interests. And ours is to address the challenges of the town. The major challenge in the town at the moment is the financial position. We want to come out with a turnaround strategy to improve the town's finance. That's the first problem. Secondly, the second issue that we want to do is try and relook at the budget, reprioritize the budget in such a way that it focuses on the service delivery, infrastructural needs. The other one that we probably aligned to the airport is the issue of local economic development. Local, we believe, comes first. We got promoters in the town, they need to be given opportunities. And then the issue of unemployment, with a 45% unemployment in the town. Uqhubeka ngokuthi ziningi izimboni ezivaliwe eNewcastle okulimaza umnotho wakule ndawo. One of the most disturbing things is that with the close of ArcelorMittal, we have lost a lot of jobs. So it calls for leaders with foresight, leaders who can step up to the plate and start looking at how can we regenerate the economy of Newcastle. It was besides ArcelorMittal, Carbochem also closed down. Then it was the other one, Siltec, also closed down. And then the textile industry right now has taken a serious hammering at the moment because they cannot meet production, because most of the workers, as you know, they are foreigners. And I saw the video clip where they say it'll take some time before they upskill the locals. Obviously, it's very important that they have training for the locals, and but they are more interested in profit-driven, and they're more interested in deadlines and time, and those kind of things, targets that they have to meet. But to me, what is more important is to train the locals in the textile industry, because remember, Newcastle has been designated as a textile hub. Kanti sekela mongameli uSam Mlangeni oveza ukuba idolobha nezindawo ezakhela iNewcastle zikhahlamezeke kakhulu. Asiboni nokukodwa okwenzekayo. Ungangena nje endaweni yethu emadadeni. Uyesaba ukuthi ile Newcastle esiyaziyo thina sayithola sakwenza lokho esifanele ukwenza. Kungako nje basikhuluma iqiniso siyiqhenya ngobuthina, hayi ngoba siyiphakamisa kodwa futhi sishayela igubhu. Kodwa nje abantu baseNewcastle bayazi ukuthi senza umsebenzi oncomekayo, lokho futhi nathi siyakufakaza futhi. Ngakho kusifisa kubuyela emuva siyolungisa la qale kwanakala khona kule minyaka edluliliye esibonile ukuthi umphakathi waseNewcastle awukwazi ukuthola amalungelo wonke ngendlela efaneleyo. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1 KZN TV eNewcastle. Bawushayeleke ihlomba abashayeli bezimoto ezincane eNewcastle umthetho omusha wokwelulwa iminyaka yokuvuselelwa kwezincwadi zokushayela. iCabinet ke liveze ukuba ke kuzokwelulwa kusuka kweminyaka emihlanu ukuya kwelishumi. Ngisijabulele thina lokho njengabantu bemoto ezincane, because lokho kokurenew kwama license after 10 years izosenza ukuthi at least sikwazi ukuthi keep on track ukuthi who's on the road. And lo muntu on the road is it a capable driver usase right in, you understand ukuthi abe on the road, but nje it's a good land development esibonile sikujabulele lokho. There is no objective on that ngoba iapply kithi lezi moto ezincane lezo ma private vehicle ukuthi hayi kuzosilekelela kakhulu ngoba phela ukhumbula ukuthi makuvuselela kukhokha imali, I think it's over 200. So manje mase kuzoba no 10 years kuyosisiza kakhulu ukuthi sisave imali sinesikhathi kahle, nanokuthi mina ngesingambe ngifisa nje ukuthi vele lento ingavela iphele le yokulokhu renew ngoba vele sekuyi money making scheme kahle kade ama sawakhanda yabo ngale mshini edurabe exporter mhlambe sekufanele kuthenga imshini eshibhile ukuze singelosivuselela njalo ngoba vele usuku sewazi kwamanye ama countries vele ivuselela indaba ye license. Mina ngihlukile ngokuthi ukhona amanye ama issues mhlawumbe I think basazowacacisa njengokuthi nomuntu mhlawumbe ofaka izibuko bazoyibheka kanjani mhlawumbe leyo ngoba phela kuyenzeka izibuko expire uthola ukuthi mhlawumbe 2 years 3 years usaqhubeka nje uyayisebenzisa. So I think mangabe
lapha kade renew bekwazi ukuthi umuntu aphinde ayidokotela abuye nencwadi yakhe kubonakala ukuthi amehlo asahamba kanjani. So abanye ngibakhalela futhi laba abangakafakwa amakhodi lawo amakhulu bangabe kwenziwa akwenziwe across nje nabo laba abanye yabo because manje uyabona ukuthi ngathi bayijahile bekumele bafake nje bafake wonke no 10 bangabe befaka bese mhlawumbe sicacisela ukuthi indaba mhlawumbe yamehlo yona kuhamba kanjani nani nokuthi ke uhulumeni phela mhlawumbe ngicabanga ukuthi nendaba yemali so mhlawumbe ufuna ukukhanda nemali ngoba kusasele laba abanye because bekuthiwa bethi nje bekumele afake konke. We are so happy ngendaba zama license bamiselwe ku 10 years because for instance now we are aging. Me, I'm looking at myself. It's a benefit to me and it's a benefit to everyone that is a South African because that 5 years each and every time after 5 years you go and check amehlo check yonke into and all those things we make queues and everything, but now at least 10 years I think to me is advantageous ngiyamthanda because we can see that it's going to work on us as elder people, and the other one those that are youth they are not going to go there, more especially since now siyabona ukuthi abantu abaningi banezimoto so ngabe sephelwa ngama license after 5 years kufanele baphinde bawuqueisha kwakhona. So siyabona manje akusafani izinga la manje nezinga la kudala. Izinga la kudala zazi few imoto so ukuyoma ku line kwakungekho nzima, kodwa manje ngoba imoto seziningi abantu abaningi bafuna ama license abanye bana ama license, so we really do suffer when we go there to those departments because we can see it's full. Now it's going to take 10 years. We thank the government for that. Asiphinde futhi seyitolo sibuye siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukeli ubusabukele zona indaba ze1 KZN TV nazi kobe kuyizona ebehamba phambili osukwini la namhlanje. Isilo sikhuthaze ubuntu ngowesivivane indida ngokunyamalala komuntu ukhalwa ngabavikela isigangi. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Iranda lakuleli lu 16.49 cent emaqhathiso nedola lasemelika libo 22.18 cent emaqhathiso nopondo laseBritain u18.99 cent emaqhathiso neeuro laseEurope. Igolide lona belu $4,086.92 cent ounce olongahlizo wona u$89.03 cents umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Usalindeleke ukuthi ke iqembu lakhe liqhubeke nokuthuthuka kuma Commonwealth Games yizekelisa inqube yombili imidlalo yamaqoqo eselidlalile umqeqeshi weqembu lesizwe labesifazane leNetball uJennifer Nteka. Ama-Proteas avulekele umqhudelwano obanjelwe eGlasgow eScotland ngokunqoba ke iMalawi ngo65-44 ngomgqibelo ebusuku ngaphambi kokuqumba phansi iTonga ngo96-42 ngesonto ebusuku. Aphuleke irecord lalo umqhudelwano belingamagoli angu92 kulomdlalo ke kuyiwe ekhefini iqembu lakuleli lihamba phambili ngo51-23 loqhubeka ke nongayiniki ithuba lokuphefumula iTonga nakwesibili. Nasike isimo sezulu esikalendeleka. Mbukeliza kuqhubeka besiphathelwe zona usuku namhlanje mina nawe ke sesohlangana kusasa uma kubumbana nje ihora lokuqala emini nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile